Sono. Noma isibusiso. I'm feeling empty. Ungathi inhliziyo yami ibiwe, ingqondo yami ayisebenzi. Ngiyathanda kodwa ngithanda indoda yomzala wami. Yenze inqumo erongi. Angazi noma uthando yikufanele. Buka mina ngisekele umthwalo wena uright empilweni yakho. Kunzima kakhulu. Kodwa kukho konke ngiyakuthanda. Usamkela uzongibulala. Ngiyadinga fanele ngicela ungivikele. Okay, Thando sami kulungile, ngizokuvikela. Kodwa ngiyacela. Ngicela ukuthi mina nawe sikwazi ba honest komunye nomunye. Ziyanda, ngingakufela. Uyakwazi lokho. Kodwa ngikwazi ukuyikhomisa kuwena nomntana wethu uma wena ukuthi usayivalela kwi-cage. Ngiyacela Thando sami ulungise izinto zakho kahle. Ngizohlala ngikulinde. Kodwa ungathathi isikhathi eside. Umntana wami uyangidinga njengoba wakhe. Into engifuna uyazi ke futhi ukuthi ulihla kasekho empilweni yami. Futhi bengeke ngize ngenze zonke lezi zinto ngenzela yena nje kuphela. Ngiyacela ke. Cela ulungise izinto zakho. Ngizokulinda. Hey, kanti ucathela ngubani? No, wena Mabongi phela namhlanje ngithi uyazi ukuthi ilanga elikhulu. So ngiyazilungiselela nje ukuthi attende le meeting. Ngiyakubona ushaya izimhlophe. Yeah, but manje simtshengisa umlefu ukuthi thina abantu bomsebenzi. Hawu ngasho uliphinde mngani wami. Awusho Mabongi. Ucabanga ukuthi ukushaya umuntu wesifazane kuyakusiza ukuthi akuhloniphe njengendoda? Mina ngokwami ama-guest kodwa ke I think ukuthi kuyahlukana ngezimo yabo ukuthi isimo simka but nje personally hayi ama-guest. Yindaba? No, mngani wami ngibuzisa ukuthi azi kulinsuku lo ngishana noZiyanda nje ngitshela ukuthi uzongihlonipha njengendoda yakhe. Kodwa kunokuthi angihloniphe uvetane nje aphenduke omunye ukhandashisa angazwisisi. Wenzeni kahle uzumshaya wenzeni? Angazi mngani wami. Ukuthi nje khona into esha amanzi kuyena yabo. Angazi khona into esha amanzi. Yena ngedala ngizoyithola. Uyabona mngani nami make ngayithola. Uzoyikhotha imvenge yomile. Kushayile yini futhi? Ngani? Yini khuluma nami? Ngingakulethela iglasi lamanzi. Amanzi ngiyangikhipha lezi nkinga ngizona. Ikephi inkinga yini? Usamkelo yini? Ngoba mawukuthi usamkelo,
Ngiyakutshela mina ngizoya emaphoyiseni ngikhathele leli blessa lakho. Uyazi ngani umuhle kanjani nolibele uthi ukhale kanje njalo. Hey. Kusiyo Samngelo. Ngikhulelwe Lungi. Wema. Ungitshela ukuthi lesiya slima lesiyana sekumithisile. Uyazi ukuthi ngiyaza kushade. Kafanele. My gosh, Ziyanda. Uyazi ukhala into ekhalelayo ngoba hey uSamngelo ngeke nje aza understand lento. Speak of the devil. Asicatha ukukhuluma noba. Samngelo, udinga ukuthola impilo. Enze something impilo yakhe ukulandelana nami. Mina nje kumele ngithole isibindisi ukuthi ngimali. Namhlanje. Ngiyamele bena baba ngempela. Yazi bengitshela ukuthi leya petrol attendant umuntu wesilisa. Only to find out ukuthi umuntu wesifazane. Yeah. Kodwa ungazicabanga kanjalo mfethu. Finally umuntu wesifazane onqabile kuba muhle man. Hayibo. Umuntu wesifazane vele benjena nje. Athi indoda. Hayi. Angithi usho leyo bekade thatha i-credit card yakho. Hayi. Yazi nento engayi-understand ngabantu besifazane. Alibadane beshinge nje isikhaleni bafana neweda kahle kahle. Sinenini bayabanda. Sinenini sebeyashisa futhi. Badane baguqubana nje isikhaleni. Uthi omunye uprofessor abantu besifazane they're from Mars. So we will never understand them ngoba abantu abaphuma komunye umhlaba they are confusing. Futhi bafana noZiyanda. Shuthi kahle noZiyanda ngakhe nje. Yazi ndoda izolo ngithi ngiyamfonela ucinga kaliphendula. Sinenini usebadane ngisendele SMS ngitshela ukuthi ufuna sibona namhlanje ebusuku. Nazonke. And ayikho futhi into ozoyenza you have to jump and wenze lento akayishoyo yabo ngoba uma seshilo ushilo ba right be wrong benjalo we have to love them benjalo nje mfethu. We don't have the option ethini. My beautiful friend. Hey. Got you some juice. Yabonga. Futhi sengizohamba kade ngihlela ekhaya. Bazothina ekhaya ha. Before uhambe izothola ihlotheni. Hayibo. Uthini? Uzobe la masontweni amabili. Unamanga. Phela kushuthi yibo nizoshayana. Wema. Kodwa you know what? No, this isn't right. I think kumele ungamtsheli. Yafana. Noma ngamtshela ngeqiniso kodwa angizukwazi umfihlela ukuthi ngizizwa kanjani ngifanele. Okay. Kodwa at least ufanele kumele azi ukuthi ulihluyeza. Ngoba phela there will be just this fist bumping fight. I'm playing friend now. Ngiyadlala. Nina nobabili. The happiest pair. Ni right kodwa mantombazane? We're like two peas in a pod. Jengawo no Mr. S always together, and I'm sure he's outside nje manje sitting in the car reading his newspaper. Angithi. Ngathi uyamazi Nkosi yami. Hey. Mas kahle. Yini? Kwenza njani kuzi? Fail test yini? Hayibo, umazi kahle nje mengasefeli test lo angashisa ngisho indlu yonke ngiyakutshela. Ubuye ngiyalazi uhlala lasekhaya. Yeah, hey. Kodwa yesese mina kumele ngihambe yazi. That's being rude. Uhamba ngoba sekufike mina? No. Well, I insist uyahlala ke. Okay. Aha. Incwadi yami. Nini ngifuna bakithi? Uzi ubengikhombisa lencwadi ngoba vele inama short stories amnandi. Nina ingane. Senikwazi uyithathela into zami without my permission. Benhlupha ina yami. Sis, ngisacela uphelezele ulungile ngifuna udlula Samngelo. Uyabuya ngithi? Yeah.
ngiyazi bengisayibuza nje ukuthi kwenzakalani ngaye la says like hi Ziyanda noma ngikwazi nje ukuthi awufunani kuleyo ndihlavini lo yamfana sis yazini mina ngihambe mina and I love you kakhulu ngiyathanda nami girls ngihambe kahle yes Ziyanda cela ngingeke leso angithandi le ndlela ayiphatha ngayo yamfana okay yebo sisi Kodwa ke mfethu kukhona something ebengifuna ukubuza yona yabo Uziyanda yamthanda right but I understand ukuthi why umbamba ngesandla sensimbi as you do yabo why umphatha ngendlakadla why umhlukumeza so much ekubeni every time umunami ungitshena ukuthi uyamthanda yazini Mabongi wena ukuthi kwenzakalani phakathi kwami noZiyanda uxakwa yini ungenaphi hayi ukuthi ngingenaphi usuboshiwe emini ngizobe ngizula amajele ngihambe ngivashela umngane wami ejele necase engasili icase yokuthi umngane wami uhlukumeza abantu besifazana yazini Mabongi yazini lalela la uZiyanda improvider ngayo yonke into anayo iphuma kwelami iphakethe yonke into ayidingayo iqhamuka kumina ngiyakwazi lokho yazini kula muntu wesifazane emini engimplaceayo konke akudingayo ngiyamnika mfowethu yazi ngifana noNkulunkulu kuyena wena uZiyanda isithandwa sakhe angithi isithandwa sakhe akasiyona nje intombazane that you just bless akekho enhlizweni yakho akekho yini enhlizweni yakho na yazini lento kanje ake sithi ke nawe nomuntu wesifazane yeah uyamprovide ngayo yonke into ayidingayo yonke imali yakho uyispenda kuyena then egcineni uzothola ukuthi ukwenza islimo ukwenza isiphuphu kusendodwa angeke umpunish umuntu onjalo it's not a question okupunisha nongapunish ukuthi mfethu ngilalela ama radio ngifunda ama newspaper time and time again uthola kukhona ama story athi kukhona umuntu wesilisa thizeni somewhere odonsa isibhama shayikhanda kwintombi yakhe noma wasiyayidubula naye emva kwalokho angifuni ukuthi situation efana naleyo bese kube situation engihlozi kuyona kanjalo yabo angifuni ukuthi ngele ilanga ngizwe sekuthiwa udubule mfethu no khuleka yazini mina ngisoze ngambulala uZiyanda kanti futhi nami ngisoze ngasibulala okay kodwa nje into engayifundi ukuthi angenze isilimo yabo uma ezongenza isiphuphu kusendoda noma ngithola ukuthi uyangithithela anginayo enye ishosi ngaphandle ukuthi leso silima lesachitha naso ngisibulale ayike into engizoyenza yazini mfowethu ngicabanga ukuthi isikhathi sihambile manje njengoba naye uZiyanda ethe uzozaza ngibona namhlanje ebusuku ngicabanga ukuthi singene endlela sami
Unjani? Mina ngathi ukugeni weight nje manje. Jimba shaka sayisebenzisa. Angibingelela. Akukhulunywa njani umuntu esifazane. Buhlaza lokho. Ngibona le ngubo lezo igqoka yamanye ngaseza kupintsha. Ngizodinga ukuthi uthole ingobe ezintsha. Ngathi kube iphuthu sinisela ngcono ngami. Ngoba uthe ufuna ngibona lo ufuna ngibonelana. Ukuthi samngela ngisakhuleka mangila endlini. Scelo kwaba nesibhamu. Yabo lesibhamu lesi. Nisithengele i-protection. Ngaphandle yemoto khonto ufuna ungitshela yona mina engayazi. Ayivakholwa indaba ucabanga kanjani? Wazi ukuthi ngoba ngisho nje lesibhamu lesi ngisithengele for ukuzivikela. Nawe uma ukhona umuntu okunika inkinga ungitshele mina ngizodila naye. Sezwana ngithi. Ya California. Ya California anti phone. Cela ukungena emgaqweni khoneni. Geza manje. Shesha phela ifone call yakho. Ncase samngelo ube usisi uthi cela ngibenge ezendlini. Khona la afuna ngemphelezela ikhona. Sisi wakho la phone. Yebo usma. Ngizwe ngoba uthi ufuna ukungibona. Ufuna ungibonela? Ngikhumbula. Zanda. Umtshanile? No, kulungile. Ngiyamtshela. Ngifuna ukutshela ngizamile. Wavela ngigibela isibhamu. Yini? Ngikamtshela. No, you understand Sam. Kodwa kumnyama kubomvu kumele umtshanile. Kumele azi before kube late. Sekwenze njani manje late already?